Siyakhulekela emakhosini etiventonke netigodlo tonke bantu baNkulunkulu nisanibonana bukela bakhona emakhaya. Sikhulekela bonke abantu abathandaza abafundisi, inyanga, izangoma, amagele, bonke labendabuko abakhona lo mhlaba nabantu abaphila nje emhlabeni. Siyabingelela egameni kaJesu. uNkulunkulu anibusise bukela bakhona emakhaya. Engifuna ukukwendlulisa ukuthi umuntu nomuntu uyohleza abeke amabala nje baphila emhlabeni. Engifuna ukuqinisa kuko ukuthi akekho umuntu ophethe impilo yomunye umuntu. Ungabona abantu mabethi ngeke uzuphumelele nawe ubona ukuthi impilo yakho iya phansi vele, bese uthi kukhona abantu abakwazi ukubamba impilo yomunye umuntu angayiphambili. No, lawo bantu labo soba inhliziyo ezimbi. Ngithi mine ngegama kaJesu nabakini uzophumelela. Bakubopha ngamaketane, bakuthumela ngemfene nangezilwane, bakushaya ngomopho, i-relationship kuyahliphika, imali ayihlali kuwe, umsebenzi awutholi, ubuhlungu ekhanda, lo ungakadli ukudla kukho, ulamba esiswini, akukho kumnandi khona. Ngegama kaJesu utawuphumelela. Kunzima, akukho nzima, kulula akukho lula. Yonke into ekho emhlabeni yemzima bakhona. Ukuba nezingane kunemzima bakhona, ukuba nemuzi kunemzima bakhona, ukuba nemoto kunemzima bakhona, ukuganwa kunemzima bakhona, ukugana kunemzima bakhona. Yonke into ekho emhlabeni inemzima bakhona. Kufanele bekuthiwa unemali, kunemzima bakhona uba nemali. Sozwile mbukelo khona ekhaya. Yonke into phela njengamanje inebunzima bayo. Noma baku-relationship emnandi enhle ewenzela ukubona yonke into wena uyenzelwa wesifazane lotsholo uyashada uthengela umuntu wakhe nomuzi, yazi kukhona ezigade kubuyisela lapho kule relationship ongene kuyo. Either wesilisa uyanakwa, uyanelwa, washo phela ukudla, kukhona abagade kubuyisa abathakathi abanye. Ngithi mbukelo khona ekhaya egameni likaJesu umoya ongcwele nangumbukelo khona ekhaya. Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu phakade uselahleshwe ithemba Jehova amandla ukuthi naye uphumele empilweni yakhe. Ayuba nemali, ayuba nemuzi, ayuvusa ekhaya, ayuba nebantwana, uyagubha ekhanda. Nkosi yamakhosi, imoya ongcwele Jehova namandla mkhulu ukuhlushwa ngamacala, imoya emibi, mabhadi, yonke sengikuba yile Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu phakade menze mongcwele akubone ungena ngaphakathi kwinhlizweni yakhe, umvulile iminyango evalekile. Nkosi yamakhosi, umphumelelise Nkosi yamakhosi. Mathiwa ukude mbukelo khona ekhaya, ngikhulela baseBotswana, base-America, baseZimbabwe, base-UK, abase-Eastern London. Nkosi yamakhosi eLondon, ngithi uNkulunkulu phakade bakhanyisele Jehova amandla mongcwele. Swaziland wonke, South Africa wonke, uNkulunkulu phakade ngiyambusisa njengamanje ngegama kaJesu. Dalezwe emhlaba Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu phakade baphise bonke ababukeli balohlelo kaDr Dlamini. Nkosi yamakhosi egameni kaJesu usephakade. Haleluya. Mbukelo khona ekhaya. Bese ngishilo ukuthi abanye bakude endaweni zakudeni ungakhohlwa ukubuyela ekhaya. Ekhaya ungalahli imbukelo khona ekhaya. Ekhaya kusekhaya. Ingumthandazi ke wakho uDlamini, umthandazi okhulekayo. Awuke nje ubone uNkulunkulu ukuthi mina ngikhona, ngiyakusiza, ngiyakukhulekisa. Ningaceli kakhulu. Ayibazi bacela, cela kuba nemali kodwa ngase ngize abantu babone. Siyabonga mthandazi. Siyabonga umsa wakho, sibonga nomsa kaNkulunkulu ongena akuthumela uNkulunkulu uthumela abaprofeti emhlabeni. Eyaza eze uNkulunkulu yena straight icubo lakhe afathi kuwe ngithi uthumela thina abaprofeti noma athumele abakini ngasekho emhlabeni abavuse beze kuwe bazokuhlebela ukuthi impilo yakho ihamba kanjani. Mbukelo khona ekhaya. Amadlozi siyawa recognize amadlozi asawoship njengoNkulunkulu, kwehluke izinto azifanani. So ke mbukelo khona ekhaya ungayiwa ngabantu isikweni lakini hlala ungakhweshi. Inkosi ibusise, ngiyanithanda kakhulu. I love you. Thank you.